USandile owami, Hayi, uSandile owami, ukwenza uzwa mina, isilima, uzwa mina. isilima. Noma ungasho Ukwenza njalo kusalayo isilima. kodwa sidla imali yakho wena gogo. Sidla imali Lalela-ke, yakho. lalela. Sidla imali. Yabo le jean le, yabo le jean le ngithengela uyena uSandile ngemali yakho. Mina phela, ngifuna lo gogo lo angithi uthe azi udla imali ukuthi yami. Uthe udla mina imali ngicela kushiya yami. indoda yami. Phela, ngizokushaya wena, ngizokushaya wena, ngizokushaya, ngizokushaya wena. Uyangijwayela lo gogo, uyangijwayela. Mana phela wo, mana wo. Uzoqala wesibili. Indoda yami le, indoda yami, Kodwa wena eyami le ndoda, uzophela eyami le wesibili. ndoda, eyami le Awuzame, ndoda. Yema. awuzame phela u-act sibone. Mhlawumbe udinga ukuthi enkonzweni uthandaze mhlawumbe. Enkonzweni yani, enkonzweni yani, awukahle wena, Uyangidinga awukahle. noma isiguqo nje, Awukahle. isiguqo noma Lalela, impophoma asethi idudule nje isiguqo ngoba sisibamba amadimoni. erumini. Imkhipha amadimoni. Sisibambe ekamerweni. Hayi mina ukuba wami umama ngabe kade ngakuxoba. Ngeke Ngabe kade shame. nje ngakuxoba. Ngeke Ngabe shame. kade ngakuxoba. Uma ngabe uthi umthanda Phakathi kwe-Uno neLamborghini ungakhethani? Mana bhuti wena wasungikhethisa mani kwabantu bami kwenziwa yini? Phela yibona abafuna ukukhetha nje mfowethu. Kanti wena yini ndaba kanti wena? Ngibingelele babukeli beVumani Film. Ewu. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Sisi wami. Ungibhalele uyakhala. Ngabe mhlambe yini lo khala ngayo? Nangu nomama ocela ukuthi ngikubizele yena namhlanje. Ikwenze njani? Ibhuti wami ngigceke kabi, nginyanyile. Nginyanyile angikwazi ngisho nokukhuluma. Ukuthi kanjani ukuthi ugogo omdala kangaka ngazongithathela indoda yami. Ayisajusa ayifuna ukuyithengela imoto, wafuna ukuthengela ini. Nganya uzoyisho ku social media. Khuluma ngami ku social media. Khuluma ngami ku social media mina ngithiwa nathi indoda yakho ngiyatshela abantu bami bangitshela kuthiwa nathi indoda yakho ihamba nogogo yopepenyana nogogo. Nginyanye kabi ebhuti wami nginyanye kabi ngifuna uzotshela lo gogo lo ukuthi makahlukane nendoda yami. Lalela-ke siso, angeke ngize ngihlukane mina noSandile. USandile ngimenzela yonke into. Sisi wami uke wazama mhlawumbe ukukhuluma nendoda yakho ke le uBenson. Ngikhulumile naye, ngikhulumile naye. Wamphika. Wamphika kodwa ngiyabona ku social media ukuthi hayi baya trend. Baya trend. Wamphika kodwa ke Sisi wami uba igama. Nguzama. Mama ngicela usondele bandla. Sondela nje impela. Sondela mama Hayi please. ngi-right. Ufila kanjani ingane encane imikhala kanje ngontanga wayo wena sasu Angihlangani phela mina nalokho. Hayi bo. Angihlangani ngendawo mina lapho. Mina Ungangogogo wami. Ungangogogo wami. Uzwa mina kodwa kusalayo. Naye kwami siyohlala naye siqede. Uyezwa? Sidlo ice cream lento Oh, ice cream. Wena uthandana nobaba abadala. Mina. Ngakho njengakufuni. Mina uSandile owami, Hayi, uSandile owami, ukwenza uzwa mina, isilima, uzwa mina. isilima. Noma ungasho Ukwenza njalo kusalayo isilima. kodwa sidla imali yakho wena gogo. Sidla imali Lalela-ke, yakho. lalela. Sidla imali. Yabo le jean le, yabo le jean le ngithengela uyena uSandile ngemali yakho. Angithi usuke kuvale kwenza isilima. Ufana wena, Akangivali, wena umuntu akangivali. oyisilima. Akangivali mina. Hawu, ngicela uhlukane Akangivali nendoda yami, ngizokutshela la phambi Akangivali kwala mina. makhamera ukuthi Uzongishada hlukana nendoda yami. Uzongishada ukhona. Noma engakushada, Ima, noma engakushada. okay, wo. Musukukhuluma Ima, nawe ima. gogo. Ngeke uzwenze. Yebo, Imani, yebo, wo. wena gogo. Ngeke uzwenze Yena gogo, lutho. shiya indoda yami phansi, Lalela, shiya indoda yami phansi. ngeke. Imani wo. Nami ngiyamthanda uSandile. Wo ima thula mama. Please. Uthe uba igama uzama ne? Ungangibuzi. Buka sisi wami. Eish. Ngiqale nini ukuthandana? SinoSandile sisuke high school kahle kahle mina naye sisuke high school mina ngazi ukuthi lo gogo lo umngane wami umngane wami wakhe ngazi ukuthi umngane wami wakhe hayi ngiyaxakeka ngiyaxakeka ke mina manje ngiyaxakeka Lalela. Mama, uSandile nina ngaki wakushiya iminyaka? Ukhona. Wakushiya ukhona. Khona-ke nihamba naye high school. Wakushiya weza kumina ngugogo. Nina nesikhathi Yini uyabonani? Ukuthi uyangizwa. Ninesikhathi esinga Lalela. Wena inkinga yakho ukuthi uthanda iy'ngane ey'ncane Lalela. gogo babeke phe webhukuda nabo baphe webhukuda nabo baphe webhukuda nabo baphi iy'ngane ey'ncane iy'ngane angithanda nekhehla ngithanda uSandile ulingana nami wena baphi amakhehla akho aphi amakhehla akho wena Lalela, ungangibuzi lokho. Aphi apho bapho webhukuda nabo Okay, ngisasiye ngapha. Awungiyeka awungiyeka angithi awukhuzi lokho. Lalela la siso, ngangingekho ebuhleni bakho. Wena wawungiyephi emshini noba andini wami ngikhona. Uhamba nami ke Imani phela, imani, Uhamba nami. Thula mama. Udla naye Mama. Noma engahamba nawe ntombo kodwa kusalayo imali yakho yaziwa yimi. Yabo lento engifaka ekhanda. Yabo lento engifaka ekhanda. Yakho imali. Ngiyangithanda. Ima ima imani phela. Wena. Shada wena, shada wena, kodwa okusalayo imali kwauma wakhe, kwauma wakhe uSandile uyazi. Uyazi idla naye imali yakho. Yabona ke lo uzoba umamezala wakho. Uzwa mina, uzwa mina. Yabona yabona muzi. Yabo kuloya muzi, yabo bengifika mina kuloya muzi. Lutho, yabona lapho uhambe wrong. Yabo into enginyanyisayo ukuthi mdala lo gogo, mudala. Yabo mina bengifika kuloya muzi. Yabo mina bengifika kulo muntu kuyacaca ko uma wakho uyazi ukuthi imini umalokazana wakwakhe, uyazi. Lalela ke siso. Akusho lutho lokho. Mina yami indoda iyangithanda and futhi iyanganelisa. Yabo nje kwawuma Lalela siso uyahlanya wena. Uyahlanya njengoba awuyibuke nje awuyibuke. Ugqoke kanjani uma ugqoke kanje? Ijini yakho. Uyahlanya. Ijini yakho engathengelwa uwena ngemali yakho. Le wawunika uSandile. Ingane ingakho nje ingoba uyagula. Ngiyagula mina. Uyagula wena. Wena uyibona ukuthi uyiqhele Awuphilile wena. Ngcono mina ngiqhele right. Enjani enjani? Elihamba no Benson kanjani? Ubanika imali, ubanika imali. Wena apha amakhehla, indaba ungathatha amakhehla. Wena indaba ungathatha amakhehla. Lalela la. Uma asandile nje akayifuni le nto yenu. Akade khuluma ngayo. Akayifuni. Mina ngihlala kwi building eyodwa noSandile. Sihlala kwi building eyodwa. Siyashibila. Lapha kuyaziwa ukuthi mina. Yaba wena uyabanda siso. Hey, mina obandayo. Imina obandayo. Uyabanda, Yabekho nje girl, mina uyabanda. inkungu nje ingakho ifuna ingane encane, ingakho ifuna ingane encane. Usoke uyangizwa. Yabo uma sinayo embhedeni imizwa yami uyithatha ibekile. Sis, kufuneka imali kuwena kuphela. Ini hayi sidla amadanono thina. Nidla Sidla amadanono. amadanono. Ziphi iy'ngane zakho ziyawadla wena amadanono uhambe unika osandile amadanono. Isikhathi sawo nazo ziyawadla. Ziphi iy'ngane zakho? Zisekhaya. Ziphi? Zisekhaya. Ima mama mzathi ima ninesikhathi esingakanani nithandana wena noSandile ngoba uthi basuke e-high school. Hawu mina nje nkosi yami mhlambe ngina 4 years. 4 years. Yebo. Ngina 4 years. Ngithandana naye. Usande naye uyangijwayela. Sande naye uyangijwayela. Usande yazi wangitshela ukuthini? Wangitshela ukuthi mina banelo gogo lo bano 2 years. Eseze ngitshela mina. Uyangicika wena mama uyangicika. Uyangicika ngoba uma wakho uhleze ekhuluma ngawe uyakunyanya, uyakunyanya. Lalela ke girl. Hlukana ney'ngane. Mina, Hlukana ney'ngane. Ufice yami inkomo ithula ithe du. Nina nibhanga abafana nina. Ingoba ilela inkungu, ingoba ilela inkungu, ingoba ilela inkungu. Sidla imali yakho kodwa okusalayo. Imanzi yakho. Okodwa okusalayo sidla imali yakho. Eyakho Kodwa imanzi. bapho bhuda nabo. Imanzi Bapho yakho. bhuda nabo. Mina yami yomile. Bapho Ingakho bhuda nabo. Sandile. And ngiyamhlanyisa. Imani wo siswa ima Hayi bo yazi ngizomshaya lo mama. ima sisibuka manje Eyabani manzi? Eyabani manzi? Ayakho. Eyabani manzi? Eyabani manzi? Awuthi ngesandla ubone uzobonani. Hey, wegeli. BaseThekwini. Yey, Ogogo baseThekwini. yaba yami yomile ithula ithetha. Mina ngithathe Ngizomshaya amadoda lo mama. nga-4. Ima Ngizomshaya lo mama. Ingakho yabo into engisho kuhlezi- imani imani phela imani phela ima bamveza imani. Ngiyabahlonipha mama banjengawe kodwa manje uyangijwayela. Uyangijwayela manje. Uyangijwayela. Ngiyabahlonipha mama banjengawe ngoba ungangoma wami. Ungangoma wami. Ngeke kodwa sihlukane noSandile. Ungangoma wami. Ngeke sihlukane noSandile. Mamzethi iza ngapha. Ngeke sihlukane, ngeke Ungangoma wami kodwa manje Ngeke manje ngizomshaya lo mama. Ngeke Ngizomshaya lo sihlukane. mama. Sulela ithi kumanzi. Ima mamzethi Ngoba into engicikayo mina kakhulu. Lalela, Into engicika lalela. kakhulu. Wegeli, lalela. Mina, wuhuhu shem. Ima mamzethi ima. Uyazwana nokukhuluma. Kodwa ngizomshaya lo mama. Siyashibilika thina embhedeni. Hayi bo, imali yakho nayo iyasiflowisa. Imali yakho iyasiflowisa nayo. Ohamba ubuke uhambe ko Max. Hambe yoko Max. Hambe yoko Max. Nawe uyogcina ngako ukuphi imali. Nawe uyogcina ngako ukuphi imali. Kodwa kusala Yaba mangithi la kumina Izwa kwamile. mina, Kuthula izwa ithetha. mina. Imani phela kati nina nifunani nifuna ukulokhu nimemezana kanje. Mina bengizofuna ukuthi ngitshele izwe lonke Ilokhu hamba nabafana abawu-10. Ukuthi Ufuna we-Waze, ugogo ufuna we-Grocer, akakhohlwe. ufuna we-airtime. Ngikhona, Hayi bo, thina-ke, Ngikhona. hayi thina-ke bo thina Ngikhona, ke ngiyakuzwa. bethu. Sisi wami, Lalela. Sisi wami. Thina bo thina nje. Kancane. Eh siyango mamzethi Ben 10 bethu. mamzethi ima ingane khona izo ikhombisa ukuthi umdala enganeni mamzethi. Hayi, ayi, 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 inyoni. Ngicela usondele ngapha, Mamzethi. Angeke nami usandile wami. Nami usandile wami. Yazi Bo Kwathi Zama, ima, zama. uthudla imali yami wena. Uthudla imali yami wena. Kwathi angihlanye ngikhiphe iwe Awu! Yena lo ngemali Lalela, uyogcina ngako ukugqoka ama-waves. Manje usandile ima usandile imamzethi thula phela khombisa ukuthi umdala. Lalela. Akekho umuntu omdala embhedeni. Akekho umuntu omdala embhedeni. Siyalingana embhedeni. Khululeka kodwa imali yakho iyadliwa. Imali yakho iyadliwa. Yabo mengase steering. Noma ungayi steering kodwa kusala uma wakho uyanyanya. Noma ngangena vele anginandaba noma wakhe, anginandaba noma wakhe. Mina we udlala ngawo kwenza isilimu uyadlala. Udlala amagame yabo. Zama, zama. Wena unowe ways, unewe airtime, unewe grocer. Amadoda ingakho kuhlele kumanzi. Ubani othenga ngobhulu Sandile? Lutho, lutho, unamanga. Unamanga. Yini pho mangabe mina ngimfonela uSandile ngimthole? Ingoba ngisukuvume mina, kusukuvume ningavumi mina uthole. Kuyinamhlanje, namhlanje ngishaye phansi konyawo ngathi akezi lapho kule show le. Ngishaye phansi ngathi akezi lapho kuza mina. Ngisho guge kanjani ngeke azavume ukuthatha Uphi ke phela namhlanje? Uphi namhlanje? Lalela. Man, wo, wo, wo. Thulani phela. Uyajimina, uyajimina. Zama, zama. Manje izani ngapha, izani ngapha. Imani, ima, wo. Wo, buka, buka. Akusho lutho lo. Uyangijimisa. Akusho Wena uyakwazi ukujima wena. Uyakwazi ukujima wena. Leqolo eqinile. Siyashibilika mntakwethu. Yemaye. Iyona. Habe. Sinye sihamba kanje. We. Sihamba kanje siyaflow. Imani, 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 imani. Wo. Manje mani ngangilaleli nokhonkothane kuze kube nini ngoba phela manje seniphenduka ingane Nawe encane. nawe ayikho into oyikhulumayo kwayila nawe Ima, ayikho into ima, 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 oyikhulumayo. zama. Nawe kwayila Zama, ayikho into oyikhulumayo. zama, zama, ima. Lalela. Akumina, uthatha ugwayi wabhema. Qhubeka uhambe uyodla amasavana. Musukungincika nawe Hambani. Zama, ugwayi obhenywa yimina. Nangu ubhema ugwayi. usukumshaya lo gogo. Ima, zama. Ngizomshaya. Ugogo akanankinga nawe. Ugogo akanankinga. Ngimfundise abantu, Indoda ngimfundise yakhe nje. ithephu, ngimfundise abantu. Mina noSandile. Sikanje mntakwethu. Angifuni ukuzwa nje, angifuni Zama. ukuzwa, angifuni ukuzwa. Lalela, Mamzet. ngimdala kunawe. Ngimdala kunawe. Vele umdala ufunani enganeni? Ufunani enganeni? Umdala vele kunami, ufunani enganeni? Ufunani enganeni? Yeka amachwane, yeka amachwane. Yeka amachwane. Nawe usihloniphi, nawe usihloniphi abangangawe, abangangawe, abangangawe bashaya umkhuleko laphaya. And nathi siyawushaya mntakwethu Ima, erumini. ima, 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 ima. Umkhuleko ongasuki. Mamzet, ima, ima, imani, Siyawushaya Mamzet. thina umkhuleko. Wo phela, Mamzet. Abangangaye, Zama. abangangaye basenkonzweni, basenkonzweni. Nathi siyayibambe yethu. Oh mama abangangayi. Nathi basenkonzweni yangolesine. Nathi Yena ubhizi uhubhana nathi namadoda ethu. erumini mntakwethu. Ubani amadoda ethu? Sizayivezwa. Yeyi wena. Asikhulume. Vele ungangicingi ngoba ubamba mina yena umbamba. Mamzet. Lalela, lalela sisolalela. Hamba kaMax uyoshaya isavana. Hayi bo, Hamba kaMax sihamba noDali, sihamba Eh, noBheki kaMax, nje. ushaya isavana. Ngihamba no sihamba noSandile. Mina-ke, mina ngivalele erumini wena usuke siyomkhuleko kephi? wethu. Wena usuke kephi? Uyagyoza nje. Uyagyoza usuke kephi wena? Uyangithanda. Man, Ungithembisa wo, ukuthi Iman. Usuke kephi? Zama, Uzongishada. zama. Uzongishada. Mamzet, Uhambe nje thulani nawe- phela. Uhambe nje nabatetebuka emoya. Inyona ngimfake emotini sambe naye. We, usuke uyomthengela iy'mpahla, usuke uyomthengela iy'mpahla. Ngifuna ukuthi abangani Emva kwalokho mesathi imali, bese ngithi letha. Ubuye nani? Ubuye nani? Hayibo. Hayi ayikhiphi imali. Uzande, Ayikhiphi imali. uzananga uthi Ayikhiphi imali. Mamzet, Hayibo. awucabanga ukuthi Mamzet mhlawumbe udinga ukuthi uye enkonzweni uthandaze mhlawumbe. Enkonzweni yani, enkonzweni yani. Uyawudinga umkhuleko noma isiguqo nje. Isiguqo noma impophoma isidudule nje kwamkhipha amadimoni. Imkhipha amadimoni. Sisibambe ekamerweni ke thina. Mamzet, awucabangi awuyithathe uyibeke mhlawumbe kube uma walengane mhlawumbe awucabangi ukuthi mhlawumbe into ebhedayo ukuthi uthanda nengane encane mhlawumbe. No, angicabangi Uyanyanyisa, lokho. uyanyanyisa, Ngiyamthanda uSandile. uyanyanyisa. Ngiyamthanda uSandile, uyangithanda. Yes. Uzwa mina, uzwa mina. Uzwa sishibilika kanje mntakwethu embhedeni. Sidla amadanono mama. Sihamba ko stairs. Wokusicheck nje la uyosibona. Mamzet, awucabangi ukuthi mhlawumbe isavana kaMax. ababuke Sila ngisuke ngiphuza nendoda yami uSandile. Uyena othengayo. Mina ngisebenzi. Lalela. Angisebenzi mina. Ukwenza isilima. Ah, wenza bani isilima Wenza ngabe wena. wena usuke Mamzet, ukhona. imake Wenza Mamzet, bani isilima? zama, Wenza wena, zama. uthanda mina. Awucabangi ukuthi mhlambe uyakuyuza uSandile. Uyuza ba? Uyuza ba ngoba phela sithi imali yakho. Gogo, awucabangi ukuthi uSandile mhlambe basebenzi ukwenza nje imfaduko yokusula phansi. No, ukuthi ufica nje yonke into i-right. Uthi methi Izwana nje, ogogo afike nje baseThekwini. inkomo yomile ithe gwaqa. Athi methi uyangala kuma 2000 afike nje kwamanzi kuyiseko kuyacapha umqaphiso. Hayi bo. Umqaphiso. Umqaphiso. Mamzet, manje ngiyacabanga Uyangidlelela muza ngithi. Geza ma buka. Angithi uyangeyiswa mos. Ngani umcaphiso? Ngiya-understand Zamani. Akuhlaleke emcaphisweni uyantanta. Ngiyacabanga ukuthi kumele sizomfonela uBenson lo. Akuyena uBenson wakho yeso indoda yakho. UBenson wakho mama angithi. Noma ngamfonela uSandile. Nimfonele. Utshelwe yimina ukuthi angezi la namhlanje. Utshelwe yimina. Phela angithi yena wazi ukuthi uyeza. Ngamtshela ngathi yazini babe. Uzeza mina la namhlanje. Ngoba uzwa mina. Uzwa mina uSandile. Noma engakhuluma athi angazi igcwele noma kanjani kanjani kodwa okusalayo eyami indoda. Eyami indoda futhi izwa mina. Izwa mina. So mhlambe akaze kutshela uSandile mephuma ye kuMamzethe. Hawu ngisuke ngazi. Ngisuke ngazi. Ngiyabazi. Angithi uyabuya ngimtshela ukuthi okay uphetheni. Yini ophethe esandleni? Hayi ayidedele ubaby. Ayidedele ubaby. Ayidedele. Anginendaba mina nawe sis, anginendaba mina nawe. Ukube kuya ngami ngabe ngiqedile ngawe sis. Ngoba ugogo amuleka mhlaba uyalingana. Angeke ngithenge ngisho ukuthenga. Angeke ngithenge ngisho ukuthenga. Angicela ngamsandile. Mina ngihlala Ishumi. Yeah, akhona ngihlale ishumi. Uthubhobho, uthubhobho. Ngiyakuthatha ngikubele la. Usakhuluma. Thubhobho usakhuluma. Abafana bakamashu bavele bakusethe. Mina ngithi ngothubhobho naye usakhuluma. Manje inkinga ukuthi imali yakhe imnandi. Inkinga imali yakhe imnandi yangodla. Mina ngihlale West. Imali yakhe yangodla. West, ngiyiNewland West mntakwethu inyo. We asikhulumi ngomkhaya. Omkhaya. Omkhaya bazokuqeda. Abantu Omkhaya bazokuqeda. Yonke into imithi, yonke into imithi. Lalela ke thina sisebenza ngomuthi. Bazoqeda umkhaya, bazoqeda umkhaya. Noma ungathini, noma ungathini kodwa imali yakhe imnandi. Kodwa kusala uSandile wami. Engikushoyo lokho nje uSandile wami. Kodwa indoda yami. Hayi bo. Ima mama ima. Ima lokho. Zama zama. Eyami. Zama zama. Ima wothu lana zama. Uma kamfana uyazi ukuthi niyathandana. Mina kaSandile bazwa ngami. KaSandile bazwa ngami. Uma Sandile uyazi ukuthi mina uma likazana wakwakhe. Omkhulu. Uma kungani omkhulu ngoba kade ekhuluma ngayo nje ethi akakufuni. Kade ekhuluma ngayo ethi akakufuni. Besho nje ukuthi akayifuni lento yabo ngoba phela ugogo phela phela hayi weza la ekhaya. Weza la ekhaya wathi saka indaba yabo. Wathi wathi saka indaba yabo. Wafika la kuwena kungigabhiso. Manje wena kuyakuphoxa lokho Zama. Hayi bo, ngithini manje mina indoda yami ihambe lapha ko social media khulunywa ngayo ko social media. Ngithini? Ngoba phela thina sanga ukuthi indaba yakho gogo undercover. Indaba yakho gogo undercover. Mina uSandile mina no baby siyasho ukuthi okay sure. Sure. Athi sure. Athi me baby. Athi me ngithi me sihambe sibe mnandi sibe sure. Imali yakho Niyanikana manje imama Mzethu imama Mzethu awuyiboni wena Zama ngathi uyiqola mhlawumbe maniqola umuntu omdala kangaka. Fona angithi uyani yafona. Uyani yafona uyamuza kwemanje uyabhilida. Uyabhilida kwemanje. Uthi indoda yakhe. Indoda yakhe. Eyami vele eyami. Ngizomshaya kodwa. Swing embhedeni. Siya full swing mama. Ungamshaya umuntu omdala ku correct ukushaya umuntu omdala. Lalela. Yena akayiboni ukuthi ngithi uphila business ngane ngane ngithi uphila ngane ngane futhi ulingana nami ke futhi ulingana nami phela uzama ukuthi ngizokushaya wena ngizokushaya wena ngizokushaya ngizokushaya wena uyangijwayela lokho uyangijwayela Mana phela wo mana wo. Uzoqala wesibili. Indoda yami le indoda yami wena uzofela wesibili. Awuzame awuzame phela u-act sibone. Yazi mina ngine solution mina. Mina ngizokuvalele wesibili wena. Ngeke ungenze lutho. Ngeke ungithinte. Uyogcina ngako nje. Ngqasha nabafana laba babambayo emgwaqweni. Mama ngikuzwa uthi wase Newlands manje mhlambe eNewlands abekho yini abanye abantu abakushelayo? No, ukuthi le age yethu inoshukela kakhulu. Imizwa ivuka iyalala. Yabo nje la ngakomabheniza awushem. Ogogo baseThekwini. Manje ima elokishini ngazalelwa elokishini mntakwethu. Ngeke ungenze lutho. Uyayibona ke indaba. Uyayibona ke indaba. Ogogo basemaThekwini. Ogogo baseThekwini abathanda ingane ezincane. Abathanda ingane ezincane. Ngazalelwa khona ngiphethe egcwele. Ima Mamzethi manje ngabe mhlambe lokhu kuyaqala ngawe endaweni la uhlala ngakhona noma mhlambe nabanye bakhona abanye ozakwenu abayenza le ukuthi nje anginaki indaba zabantu. Anginaki nje indaba zabantu nginake ezami noSandile kuphela. Manginaye nje kuphela ushe mntakwethu mase ngimrostela inyama laphana. Manje awusho wena. Awusho wena awuboni nje ukuthi iyophelela laphi lento yenu. Iyophelela laphi? Uzongishada. Uzongishada. Okay ngiyacabanga Zama. Zithini ingane zakho ke? Zithini? Zike yithini nje mhlawumbe? Lalela azingeni indaba zabantu abadala. Hayi mina ukuba wami umama ngabe kade ngakuxoba. Ngabe kade nje ngakuxoba. Ngabe kade ngakuxoba. Mangabe umthanda uma wakho ukuthi aphile aqhubeke asurvive ngeke uze umgxobe ngoba la ngiyaphila. Shem. Angikho kulabo baba abadala abanoshukela abavele bahonce kuze kusekuseni. La angilali, ngiyajima. Yazi ukuthini? Ngimkhokhela ejimini yena. Ngibuye, abuye yena azojima. Malini ejimini? Khohlwa, ungangibuzi. Malini ejimini? Zama, yini oyithanda kusandile, Zama? Ngicela bandla siye ukukhuluma ngale ndaba le. Siyeke nje ukukhuluma ngale ndaba le ngoba iyanginyanyisa. Iyanginyanyisa. Fanele Mina phela ngifuna lo gogo lo angithi azi uthe ukuthi uthe mina udla imali ngicela shiya yami. indoda yami. Phela. Hayi bandla, nojini lo wawuthengelwa yiyona indoda leyo uthe yakho. Okay, ngiyabona ukuthi manje Ushe, kuyisikhathi ukuthi asizame ukumfonela ke akhetheke. Wekuvala, Asizame wenzela ngoba manje niyabona, okay, uthi Wenzela uyakuthanda. ungaboni into eyiningi. Khululeka. Noma Wenze ungamfonela ukuthi baby. Uyazi. Uzwa mina. Noma ungamfonela baby uzwa mina. Kwaye namhlanje Nami owami. akazanga la. Nami Ngizolo owami. ngisho le. Nami Akazanga owami. la. Ngoba Eh, kahle kahle utshelwe ngiyamthanda. yimina ukuthi Yazi angise la. ukuthini? Mfonele. Ngebhadi uzofika akutshele Mfonele. ukuthi akakufuni. Mfonele. Uzofika akutshele Akafonelwe, atshelwe kahle lo gogo lo ngangimtshela ukuthi akamtshele ukuthi ayiphele le nto yami, ayiphele, ayiphele, ayiphele nje, ayiphele, Umuzwe ekhaleni, ayiphele. Angifuni umuzwe lo ngikhuluma, lo ngibuza ukuthi yini engiyithanda Mina nje, ngoSandile. Into engiyithanda into yakho ngoSandile mina ayikho. ukuthi Ayikho, uyangilalela. ayikho. Okay, wo. Ngilalela. Asiqedeni lento, Ayikho siqedeni ke yakho, manje ngoba ngiyabona usikophela isikhathi la silokhu sikhuluma into eyodwa. Asive siqedeni, sizomfonela uSandile akhethe ukuthi ufuna bani phakathi kwenu. Kodwa Finish. ngiyazi uzokhetha mina she. Ngiyazi. Soke sibone. Okay. Ngiyazi uzokhetha Isikhathi manje simfonele uSandile, Uzokhetha somfonela uSandile mina, manje. she. Owami phela umuntu wami. Afonele. Umuntu wami. Afonele noma angafonela, Ah, afonele. shame. Hayi mfanele. Mamzethe manje neshow ukuthi uzoba ngakwena. Ngine-sure, 100% sure. Imini starring. Wena Wena nje starring. Yebo. uSandile uzwa mina, uzwa Eh, mina. usuke Ulala kusasa. kwayinami, ulala kwayinami, wena uhlala lapho Hayi, usuke wena. Uyangitshena ethi hayi ngifika laphaya. We mayi, usuke ukephi? Ngoba phela Yini? uSandile mina ngihlala Ama-2000 kwi-flat elilodwa naye. Sihlala kwi-flat elilodwa. Okay. Sihlala kwi-flat elilodwa. Ngoba khona nje Sihlala kwi-flat elilodwa. Mina ngihlala kwi-second floor, yena uhlala kwi-fourth floor. So kwaye uma wakhe ngibuye ngibaphakele naye, bayazi nje, bayazi mekufike mina umalume makoti makoti. Mntakwethu, fike nimthethe ngemoto sihambe siye west. Yazwa-ke mama, sifike lapha inyoni, hayi shame. Umdedele isitayela. Yazi ukuthini? Ungavele Umdedele isitayela. uhayize, ungavele uhayize uma ngase usibone, ungahayiza. Wena Yazi ukuthini? ungathini-ke uma ngase usibone-ke sihambe sidedemuka nemali yakho? Hayi, Ubungathini? hayi, Ubungathini? Iyabhora yenu nobabili, iyabhora. Ubungathini Ngoba ukuthi vele ungibona-ke nisuke ngidedemuka nidedemuka ngihleli ngemali yami, kwayiloyo moto yakho leyo oyithengela uSandile, Iyabhora, usuke ubona ngitheni? iyabhora. Usungathini? Ngijabule, ngijabule. Ngiyi-princess. Okay, Mamzethe, Mamzethe, uMamzethe usethula umntwana omncane, umama omdala. Okay. Ngiyacabanga simfonele manje ubhebi wakho, simfonele ubhenseni wakho. Akafanele. Afanele. Ngikhuluma kakhulu ngoba ngiyazi kuzokwenzakalani. Khona uzophoxeka phakathi kwethu sobabili. Hey, soke sibone. Ngicela Khona uzophoxeka nje phakathi kwethu sobabili. Usuke ungadinwa phela, kungagqumi kakhulu hawu. Mazethe. Hayi. Ngiyazi mina ukuthi lo wami. Sandile Ubabe. wami. Uyaphila mfowethu? Yebo, ngiyaphila. Yebo, khuluma noVumani la kwiVumani Film. NginoMamzethe la noZama kuyintombi yakho. So manje la kunesixaxa esikhona manje. So kumele ukhethe mfowethu because manje labantu baxabana ngenxa yakho. Ngaqala ngikukhulumise noMazethe, mhlawumbe ukhulume naye ngokwakho noma ngizwe ngokwakho wena ubani othi uhamba naye, ubani omkhethayo kahle kahle. Bhuti, hayi, cela ungivezele uba uMazethe. Umngani kama wakho impela uMazethe lo thandana naye. Akamazi. Hayi. Hayi shame, kanjani? Cela unginikela bona. Ngiqale ngamuphi? Mazethe. Hayi, kuyalinga. Ya baby, Ufuna uqala ngesigogwana sakhe. Ya baby. Right. Ngiright, sithando sami. Ngizokuthiwa nginey'nkulumo lapho phela. Angazi phela ukuthi Umbiza uqhamukaphi lo Umbiza nozama ngobheki. wakhona. Nangu usela. Usezongibhampela nje uthi uthandana nawe. WeSandile. Useneminyaka ethandana nawe. Mina ngikwazi lokho, wena futhi awukwazi ungitshele lokho. Mina ngazi ukuthi nje siphezu kwamalungiselelo. WeSandile, ukape lo mfazi. Hayi, imiyeke lo muntu, sayilungisa nje lo muntu. Wesandile, ngithi kapha leyo mfazi phambi kwale camera. Ubani manje lo? Wesandile. Yebo. Sandile. Yebo. Ngithi wesandile. Ngiyakuzwa phela. Besambe bengihambe ngithini mina lapho? Bengihambe ngithini? Cha, manje nawe masungithethisa yini inkinga? Ngitheni mina? Ngitheni? Ngithe sothini la? Ngithe sothini? Hey, nithe wena uzotshela lokho khona ukuthi usamfuna. Cha phela, lo gogo lo siyaphila uyena nje. Ukuthi uyanginyanyisa le ndaba, Sandile, uyanginyanyisa, no understand. Iyanginyanyisa, ngibonisa nabantu. Iyahlanya le ngane. Hayi, umoya phela, khululeka. Iyahlanya le ngane. Ngiyalungisa nje. Angizwanga? Hayi, ngehlisa umoya. Mina ngithini ke ebantwini? Ngithini? Uthi angithini mina ebantwini? Uthi angithini? Angithi sixoxe lento le ekhaya ukuthi mina bengifika la, wena uyamtshela ugogo ukuthi usamfuna. Manje indaba usungijikela. Cha phela ngifikazi ukuthi loyo muntu siyaphila uyena, ngithi. Ngiyakwazi lokho. Ngiyakwazi lokho. Manje pho indaba niyifaka kwamakhamera. Cha, hayi, ngaze ngifake indaba kamakhamera mina. Wena nini lapha, ngithi. Ha ungithi uyena okucelile ukuthi woza la, wena uzomshada. Ngase ngakutshela mina, ngathi awuyi lapho, kuzoza mina. Ngakutshela ukuthi ngizofike lana bese siyakutshela ukuthi wena uhlukana nogogo. Bese thina siyaqhubeka. Angithi mina sengizothola umsebenzi njengamanje bese siyakwazi ukuphila. Sengizothola umsebenzi bese siyakwazi ukuphila. Ugogo sezomdingelani? Ngoba phela ugogo ngesamdinga. Ah, okay, ngehlisa umoya mina, khululeka, ngizonto soyilungisa nawe uma ufika endlini. Ngicela umtsheleke manje. Ngitshele manje azi. Thola ungiyela efonini. Hayi shem, unenkinga ugirl. Unenkinga, unenkinga. Okay, yazithini? Buka lana. Lo muntu lo myeke kanjalo, angijazi mina ukuthi. Hey! Yebo. Ngithi Yebo. Uyangizwa, ngizwa. Bengazi ukuthi vele uzokhetha mina. Bengazi. Okay, lokho cela ukuthi kufake kube okwakho lokho, ungakuniki yena. Nawe unokwakhe, ngitshele kona. Wena cela ukuthi unake lokho esikukhona. Okay. Ngenza slim. Angenza slim. Hayi. Okay, sure. Right, kodwa. Ngi-right, baby, ngi-right. We Sandile mfowethu. Yebo, futhi. Awusho, ubani kahle kahle omthanda kakhulu? Hayi, yazi ukuthini? Bathanda bobabili mina, futhi. Angizwanga, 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 angizwanga. Hayi, kahle phela. Awuzongijika, ngikhulumile nawe manje, indaba inkinga yami. Phela ngiyezwa, ngeze ukwazi ukukhuluma ngami. Wesandile, ngiyeza lapho. Ngiyeza lapho, ngifuna ukukukhombisa, ngifuna ukukukhombisa. Usungikhohliwe wena, ungikhohliwe wena, ungikhohliwe. Hayi, ungikhohliwe, ungikhohliwe, ungikhohliwe. Ngifuna ukufundisa abantu. Ngifuna ukufundisa abantu. Niyanginyanyisa mina nale ndaba la ekhaya, nginyanyisa nje. We Sandile, hayi, akunankinga mfethu. Sicela ke indaba, sicela ke at least zama, cela uze naye at least phambi kwababukeli. Cha, ngizomletha la, ngizomletha la, ngoba phela mina besikade sivele siplanile ukuthi wena mengifika la sizokufonela vele noma kwenzakaleni, asho ukuthi yena vele uyahlukana nogogo. Manje bese sizongitshela lento asho, lento ayishoyo, hayi, uyanginyanyisa. Ukuthi Uyanginyanyisa, uyanginyanyisa, yazini, ngeke ngisakuphekela futhi mina, ngeke ngisakuphekela, ngeke ngisakuphekela, ngeke ngikhulumele futhi uma wakho mase sihlukana nalogogo lo. Hayi, uyangithanda, uyazi ukuthi lami ibhodwe liyashisa. Indaba manje wathatha kanjani lento siyikhulumile mina nawe? Sikhulumile kodwa uyangijikela njengamanje, ngithi uyangijikela njengamanje. Okay. Manje indaba akwenza ngale ndlela owenza ngawo, phela mina ngikhulumile nawe. Yangicika nje le ndaba, iyangicika. Okay, hayi, ngiyakucela, cela uyeke nje nami, mina ngiyazi ukuthi ngithanda nawe. Wesandile mfowethu. Yebo. Ungakhethani phakathi ke kwe-Uno? Ngicela usulokhu umkhethisa, ngisafuna nje wayibala, ngisafuna nje ukuba la. Ne-Lamborghini. Ngisafuna nje ukuba la, ngifuna ukuhamba, ngifuna Phakathi kwe-Uno ne-Lamborghini ungakhethani? Mana bhuti, wena wasungikhethisa mani kwabantu bami, kwenziwa yini? Phela yibona abafuna ukhetha nje mfowethu, kade wena yindaba kade wena. Hayi, mina sengikhulumile Mina nawe, ngisho indaba ufuna ngikhulume nawe manje. Okay, uthi futhi akashongo lokuthi akakhe wena khetha uzama, uthi yena cela usuhlukane uye kuba uBen 10. Hayi, akukwazi phela, mina ngikucingela yena ifoni ngikhulume naye. Niba uzama. Yebo, lo othi ongitshela lokho, angitshele yena ukuthi asiyeke. Sande, indaba ufuna sikhuluma into eyodwa. Indaba ufuna sikhuluma into eyodwa. Indaba ufuna lo ngikhuluma into eyodwa. Indaba ufuna lo ngikhuluma into eyodwa. Ngithi ngibukanisa nabantu wena njengamanje, ngibukanisa nabantu wena njengamanje. Angazi lapho abantu engibukisana nabo, ngoba phela wena uyibukisa nabantu, mina ngaze ngiyenze lento la, into engiyikhulumile nawe kuphela kuthina sobabili. Manje indaba wena uyifaka la, ifaka khona Phoxekile le ndaba. usiso. Imina ngiyifakile la, imina ngiyifakile la, ifakwe imina la. Ayikho into yakhe. Okay, mfethu, sicela ukuthi ufike nozama-ke nikhulume nisothe lento yenu la phambi kwamakhamera. Hayi namhlanje, but ke kwi-show kumele senze i-show yenu. Kumele ukhethe kahle kahle. Noma zethi manje ima kahle kahle mfethu, sihleba akekho osizwayo njengamanje. Ubani omthanda kakhulu? Ake ubani ongithanda kakhulu? Ngibathanda bobabili. Ah. Ngithe ngiyayishaya zikhali. Ayi ayi, kusho nama feelings amaningi. Bye bye, webhuti. Hayi, inkinga bhuti. Ungakudlulisi lokho esikukhulumayo. Ah. Niyayizwela. Zama. Ayike. Zama indaba wena mama. Futhi ngihamba ungavele ngedwa. Umyeke ke le. Hayi, ngihamba ngedwa. Ngiyeke ba. Uye kuSandile. Ngiyeke uSandile. Eh. USandile siphilile mina naye. Siyaphila futhi naye. Sizoqhubeka siphile. Ngale ndlela esiphila ngayo. Indlela yagogo. Mazethi indaba ungavele umyeke uSandile. Ukuthi uyangithanda ubaby. Uyangithanda ubaby. Ukuthandaphi? Uyangithanda. Ukuthandaphi? Uyangithanda. Kusala uyangithanda. Okay. So understand isimo. Understand. Babukeli Okusalayo kodwa uzohlukana nawe. Ngeke, Okusalayo gogo ngeke uzosala. sihlukane, Okusalayo gogo uzosala. Understand isimo. Uzosala wena, uzoshawa ushukela wena, ushawa ushukela wena ne-BP. Ushawa ushukela ne-BP ufe. Ususibona lapho sitetemuka. Uyafisa. Babukeli, niyabona ukuthi kunjani. Ngiyacabanga ukuthi lo Benson kumele Uyafisa. simlethe. Zama Uyafisa, mina sisi. ngizothatha inamba yakho yabo, kumele sixoxe mhlawumbe nize naye. Buya Uyafisa. la mina. Ha? Hayi, ungabusabuya Ngeke ngisabuya ngoba mina la. ngizophoxeka. Hey babukeli, South Africa, niyabona ukuthi kunjani. Woo, ayibo. Uyangithanda ubaby. Siyanithanda nonke.